Lesilo khathizwe sambambe khathizwe nange khathizwe lesilo khathizwe Ngibingelele ngiphinde nginamukele nokubathanda umculo masikandi kule channel ke endethela zonke izindaba ezifika ngaso ke isikhathi futhi ke ehamba phambili kuyona ke i-channel ke Esimanzonzo esendethela zonke izindaba ehamba phambili. Sekusabalaleke enye yamavideo lapha ke izinkundla zokuxhumana ngesikhathi ke Ku Gatsheni ku igagula sophongolo belijabulele lapha ke emcimbini yamemeza ke enye yamantombazane ukuthi ubaba weingane zami Ku Gatsheni ke ubeke eseyibuka kabi noma ke ubeseyeka lapha ke ukujabulela ke zona ke ihlele uma ngaze ke abaningi ukuthi ke Ku Gatsheni ngempela ke unenhliziyo ke embi ke uyashesha ke ukucasuka njengoba ke bebona kule video ke Ku Gatsheni ke eshintsha ke mahlayeni nje ekade ke ehleka wabe secasuka ke uyibukele nansi ke ivideo mangabe ubunga kayiboni ngabe ke kuthini ke okwakho ukuphawula mbukeli ngabe ke ngempela ke Ku Gatsheni ke unenhliziyo ke embi noma ke inhle na njengoba ke abanye bethi ke imbi inhliziyo yakhe ke Ku Gatsheni sizoza ngawe ke lapha ke ezazo i-comment section ke mbukeli besingako ebengize nazo siyabonga Ngene emuva bazisokathi sosethathe ngaphandle. Ngasetho pha kodwa baba ingane zami. Ngene emuva bazisokathi sosethathe ngaphandle. Ngasetho pha kodwa baba ingane zami. Ngene emuva bazisokathi sosethathe ngaphandle. Ngasetho pha kodwa baba ingane zami. Ngene emuva bazisokathi sosethathe ngaphandle. Ngasetho pha kodwa baba ingane zami. Ngene emuva bazisokathi sosethathe ngaphandle. Ngasetho pha